Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate it. Uthanda nesimo izingane zesimo siyaxoxa kodwa khona engim-addressayo ke ngenza iphutha yazi ngamblock khona ngithukile guys ukuthi ngifuna ukumxoxela, ngifuna ukuchazela yena loyo kanye nabaningi abathi hawu umdala uhleka umpumelelo or ini. Enye into sike ngekho serious, angazi ukuthi ngingasho kanjani. Mhlampe ngezwe liqinile ukuthi kwesinye isikhathi angikho serious, ama-video engiwenza nje angifuni ukuthi abe serious, kodwa buka-ke ukuze wazi ukuthi before bengirutha for umpumelelo novuyo. Why ngithi before? Umpumelelo ngithi simanje uthando nesithembu, so kuthanda nesithembu angiyazi love life yakhe utheme kanjani. Sekufika la okuvela khona ukuthi umpumelelo unengane, kuvela ngobani? Kuvela nguMseleko ku season 5. So ku season 5 umpumelelo unengane, kodwa kwinkulumo kaMseleko eceleni kunokuthi kukhona enye girlfriend, kodwa uMseleko uthi akukwazi ukusala lo nengane, asiphume uMseleko ngoba umzali. Sekufika umpumelelo ke la akhuluma nabazali bakhe bobabili, uMayeni noMseleko baphandle ku season 6 manje before kufika ingane. Yilana ke ngizosho ukuthi amandla akhe angizuwadla, nanokuthi ke wayethembisa lapho kuthando nesithembu kulo season 6 kule episode. Umpumelelo yakhulunywa ke indaba yakhe ukuthi hayi ke ngathi uzama isithembu kanjani kanjani, bayisheshiseke leyo because le ebalekile ukuthi khona ingane kaMpumelelo ezohlala noMayeni, so bazohlawula kuqala ukuze ingane ize kuphi eMzumbe. So umpumelelo ke uthi ke ukwelcome ingane uzokwenza iphathi birthday celebration le sayibona ku TV. Achaze kuMpumelelo ukuthi ke alikho futhi kubuye ke indaba ukuthi ukulobola kunjani. Athi uMayeni yena akathandi ukuthi kube uMseleko because kuzofika isikhathi la umpumelelo athi ubaba owalobola eseganga. Umpumelelo akenze njani? Mawukuthi userious yena akube yiphakethe lakhe amandla akhe. Ukutshela umpumelelo izinto ayikhulumile kuthanda nesimo seyijikile, wathi umpumelelo angeke afike kwisimo la athi yena walotsholelwa ubaba wakhe kulobole ubaba wakhe, athi ngeke yenzeke lento because akasajiki. Uthanda nesithembu la, right? Ayakafiki iphathi, wathi akasajiki, unama-plans ahlangene futhi abamthembi. Usho kubani? Usho kubazali ukuthi abamthembe ngama-plans akhe. Uthi-ke uMseleko yena akathanda ukuthi kutholwe iy'ngane mase kuthiwa basayiy'ngane bayadlala. Badlala kanjani? Ngeleyana yabo, ngelokhu ukuthi kube khona iy'ngane. UMseleko-ke akafuni futhi kusale lo onengane because uMseleko unolwazi lokuthi babili. Umpumelelo-ke kufika usuku la yenza khona iphathi, ngoba umpumelelo wahlanganisa leya phathi. Yila engathi mina hawu mncane una-21 njalo, lokhu kwenzeke na-21. Season 5 ila ena-20 khona sekusho khona ukuthi usathola ingane. U-21 ila esenza khona iphathi sesibona uma wengane. Ima-ke ukuthi wenze njani. Uthi umpumelelo ngelanga lephathi uhlanganisile yedwa, bengahlangani imali, kodwa athi-ke ngoba unesifiso uzokwenza le phathi. Bekukhona bani-ke ephathini yengane? Bekukhona ugogo nomkhulu kaMpumelelo, amakhosikazi kaMseleko ney'ngane zakaMseleko. Kwaba nje khona zonke izinto, kwaba nje iphathi ehlelekile. Ngathi mina hawu eno-21 okusho ukuthi unemizamo eqondile, uyazama, right? Sisabona-ke nje ubuphithiphithi ukuthi nakhani iy'nto zey'ngane zokudlala nani. Uyihlanganisile nje leyo mali ukuthi kuhlangane iphathi e-right. Futhi kuzabani? Kuzozuma wengane ila sizobona khona uvuyo. Wafika uma wengane, sambona uMpumelelo ekhuluma ngesmile, sabona ukuthi awushithi ku-right, uyabo, uthando lukhona. Sisesahlele ephathini, nangu yayisephandle, wathi uMeleni phandle khona mlindile. Sekufika abani? UNoMpumelelo. Iqale lapho-ke indaba yokuthi uMpumelelo uzoba nesithembu, uzoba nezingane zesithembu. Kuzoba nezingane zesithembu ishow because ileyo phathi esikhulumisile ukuthi hawu ubani-ke lo
ngoba phela nangu uma wengane uyiphethe ingane. Kodwa-ke ukuhlanganisa kwakhe iphathi ngambona ewumfana ozamayo because ube no-21 wahlanganisa iphathi ebizwa ogogo bakhe namakhosikazi. Kwahlangana nje ukuthi kuze ephathini yengane kaMpumelelo, ngikhumbula kahle leyo phathi. Kanti uyeza uSeason 1 wezingane ezesithembu. Yabo uSeason 1 wavula elinye ipage wathi uMpumelelo aningazi. Waqala-ke wakhuluma izinto ezingasazwakali, waqala-ke waba disrespectful ngathi hayibo. Kanti beyinjani indaba yakho? Ngoba bese ngithi nje kuhamba kahle sikubona laphayana sithi awizoshesha-ke lento. Kanti cho, uMpumelelo wayeGoli. Maye sefika eGoli ethiwa eGoli amakhona aseGoli onke kushiswa inyama. Uthenga lo oyifunayo eGoli. uMpumelelo-ke wabona lapho ukuthi akamdala. Ngoba shuthi uthe efika eGoli wathi hawu bayipheka kanje i-chicken la, wathenga leyo chicken. Hawu bashisa nje ngale, wathenga lapha wawu iGoli uma ungakakhuli kahle lizokusenganisa ngoba simbona-ke. Ngokuthi-ke nginolwazi lokuthi lezi zinto azenzayo usemncane, indlela engibuka ngayo cha ngibona ukuthi mncane usazokhula. Yingakho ngikhuluma ngaye ngibuye ngihleke. Why-ke ngihleka? uMpumelelo uthe alukho usuku, asikho nesimo esiyomenza yena athi kulobole ubaba wakhe. KuSeason 2 uthe esebuya eGoli ehleli laphaya ephansi kwesihlahla noMseleku, wathi-ke phela shuthi-ke sekuzoba uMseleku koqhubeka. Wathi sekuzoba uMseleku oqhubekayo, esehluleke ukubeka indaba ezwakalayo, esehluleke ukulandela amazwi akhe. KuSeason 2 ushilo wathi yena alukho usuku la yothi khona ulotsholelwa ubaba wakhe. Kodwa wathi uMseleku akahambe eGoli. Mayebuya eGoli wabuya washola amazwi ukusho ukuthi ubaba mayeqhubeka-ke sekuyindaba yakhe ngoba yena unjani uhlulekile. Why uMpumelelo ahluleke? Usayingane, akakwazi ukubekezela, akakwazi ukuchaza into ezwakalayo. Lona ngothi uyamuzwa yilo engimlindile ukuthi awusho ukuthi uMpumelelo uthini ukuze sizobuza kuwe nangesintu sakhe, ngoba nalesisintu agijima ngaso isintu asicoshe kubantu, ngoba ngapha uthi kubaba wakhe akasazi. Hayi guys, ngicela ingiyeke kodwa bengifuna ukuthi ngikuchazele ukuthi no, anginankinga naye, uzokhula. Indlela enze ngayo izinto kwamfaka obishini ngoba eseney'ngane. Manje mase kuney'ngane kuyakhulumisa ngoba iy'ngane zinjani, ziyi-DNA yakhe, isibongo sakhe, igazi lakhe. Manje yena mayengakuqondi lokho, sibona nakhona ukuthi akusadukile lokho, kusayingane mayengayiboni into ejule kangaka ukuthi ijulile-ke leyo ukuthi kukhona iy'ngane zakho. Kodwa wena uthi uqalaza le kude. Asishiyeke kodwa sala wazi ukuthi angifune impumelelo, ingane lezokhula aphumelele, abe right, alungise amaphutha akhe futhi afunde ukuzehlisa ngoba kwamanje akakwazi ukuzehlisa. Bye.